Nasezantsi ngiyakubingelela lapho ngwamukele mbukele emakhaya kweSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nehamba phambili. Mbukele emakhaya ke ngidedele phinde ungivumele futhi ngulethele nazi indaba zamaskandi njengoba kudosele indaba zokuthi igcwamelisho Mthandeni Manqele usola ungenelela nogxamukela kwesandla sefene ekuthuthukeni kwebrand yegcwamelisho. Yasho ngempela ukuthi yena la emculweni umuntu othola ngempela ivivinyo eningi nomzimba omningi kodwa akakhonzile ukuthi ekhalele noma ebalisela abalandeli bakhe. Uthi kodwa kulokho asemvumele ukuthi igonyuluke ngeke ingabhekene nazo. Yasho ngempela ukuthi yena uyibhinqa ngempela uthi futhi akaphiwe kakhulu izinto lezi ze-IT noma zobuxhakaxhaka. Uthi kodwa usetholile ukuthi ipage lakhe lelidala ngoba lokhu lisinela ndawonye kuma followers njengoba lino 256,000 wama followers. Uyasho ngempela ukuthi ipage lakhe lahekwa igilamkhuba. Uthi akaze ukuthi lezi igilamkhuba zayifunani futhi zizobhenefitana ngokuthi hack ipage lakhe. Uthi kodwa lokho kwaholela ukuthi umuntu ongalilikeile leli page mail search ku Facebook engalitholi. Uthi lokho kudala ukuthi ama followers akhe lokhu ehlezi ndawonye ku 256,000. Uyasho ngempela ukuthi yena ngokwakhe ipage lakhe efana ngabe lile kuma million. Uzokhumbula ukuthi imbangi yakhe uKhuzani unama followers o 1.2 million ku Facebook. Lokho ohlale kudala izinkulumo eziningi lapha ku Facebook hlale becompareisha ukuthi labantu laba bashiyana ngama followers amaningi kodwa hlale beqhathanisa njengoba hlale besho ukuthi igcokama lino 256,000 noma followers athi uKhuzani uno 1.2 million okuyigebe ngempela elingaphezulu kakhulu. Yasho ngempela uMthandeni ukuthi lento le idala ukuthi khona abantu abahacka iaccount yakhe. Uthi lokho sekholela ukuthi uze wathatha isinqumo ukuthi avule iaccount yakhe abantu abaningi bayazi iaccount yakhe igcokama kade isitshe. Uyasho ngempela ukuthi nale account futhi bese thembele kuyo futhi ikhula ngesivinini. Uthi lezi igilamkhuba sephinde zagasela kuyo ekholele ekutheni ukuthi le account igcine yavalwa. Uyasho ngempela ukuthi labantu laba akazi ukuthi ngempela bamfunani kangaka. Kuningi kuphawula lapha izinkundla zokuxhumana njengoba abanye besho ngempela ukuthi kakhulukazi abalandeli engingakusho ngempela nganginanazo ukuthi abalandeli bakhe uKhuzani basho ngempela ukuthi labalandeli laba abashiwo igcwamelisho ukuthi bawu 257,000 uthi ngivele ibona abantu vele abamlandelayo. Basho ngempela ukuthi vele igcokama alinabo abalandeli abaningi vele lu 257 uyabadeserve vele. Mbule emakhaya ke ake sihlangane lapha ngizathu comment section sike sibunga lolu daba ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba. Ngenzeka ngempela ukuthi ukhona isandla sefene ekuthuthukeni kwebrand yegcwamelisha noma nawe ukule group yabalandeli baKhuzana bathi ngempela ayikho lento lokuthi khona umuntu ohekayo. Abalandeli begcwamelisha nje bayiphelele laba abo 257,000. Bukele emakhaya ke ehlangana lapha ku comment section suza ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba. Ake futhi ngikuthembisa ukuthi ngokuzayo ngiyakulethela futhi indaba zamaskandi esuke eshisa nehlabahlosile. Ake sithi next time. Siyabonga.